Sanibonani and welcome back to another video. Yeah guys, engathi ezibhlungu azipheli for uNomtiriri. Yo sana, the streets have not stopped talking about umgowo wakhe after her man of 4 years, ubaba wengane yakhe, put a ring on another woman's finger after 5 months of dating. Kanti-ke yena-ke uTirelo kwama-lives akhe uyasho ukuthi she has healed, even though thina sikubona manje yena sewagowisha wadlula lapho. But she also says ukuthi yena she is not a side chick, because kule live yakhe leyokugcina people were saying ukuthi now that uSibindi useshade uAmahle, that means now you are officially dating a married man. Wathi uTirelo bakhona mhlambe abama side chick, kodwa hayi yena kasiyona i-side chick. So mina-ke ngabona i-post recently on Facebook that was posted by someone anonymously ethi-ke yena-ke ningakhohlwa ukuthi kusekhona no-Andiswa Madonsela waseNkandla. Hayi-ke sagxuma sahlala kwama-comment section-ke sibuza ukuthi ubani-ke manje u-Andiswa, ngoba hayibo siyaqala ukulizwa leli gama nano-Anonymous naye akaphumi nayo. UNokubonga uyabuza ukuthi ubani futhi manje lona, aphendule u-Anonymous athi uMadonsela kaSibindi ofunda e-DUT. Hayi, athi-ke uNwabisa hayi yifilimu. Athi unqo kona lo mfana uyazikhethela akaphoxi, ayi and uyawathanda amantombazane amahle. Athi uSilindile ngathi angamlobola naye abe unumber 2, uTirelo abe unumber 3. Yo sana athi mina ngempela shem awumuza uTirelo. Wathi-ke uHD vele no-Amahle usazokhala, ukulotsholwa akusho lutho. Into ebalekile uzophathwa kanjani la alotsholwe khona, ngoba kusasa kukhala lo kuse kukhale lo kanjalo. Nakumlotsholwa siyeza isililo, kahle kahle kudlalwa ngabantu besifazane and abantu baNkulunkulu, and sithule nje siyabuka. uSweetness yena uthi bafanelene nalona-ke, ibody yakhe yinhle hayi laba abanye. Athi-ke uBabalwa thina sazi umamkhulu Amahle abazolandela asinankinga nabo. Athi uNothando yo yilento besithi usazoyisola ngayo uNomtiri. Uthi-ke uSithembi ukuthi amantombazane ayayithanda imali, ngeke nje mina ngiyintombi yakwethu ngisukele nje ulamthuthu wesithithithi esiwumpumelelo. Siyakuzwa ntombi, kodwa hey, you'd be surprised ukuthi ungakanani ulayini. Uthandwa ngobani yena uthi bathi umfazi ulibamba lishisa uma ehlonipha omyeni wakhe nabasemzini wakhe. Angeke akhale ngoba uyazi uzogana isoka. Isithembu kufuze uvale umlomo nje ungabhebhezi uzophumelela. Uthi-ke yena uZandi kusakhona esingabazi nokubazi okwamanje, and I have to agree guys, I really have to agree. Kuningi ngempela okwenzalayo behind the scenes, and ngoba manje lokho kuvumbuka amagama nje singawazi, kuningi kusazokubona. And I don't know whether I should feel sorry for Amahle or not, but uGeli says that she is from a polygamous family already, so she knows the struggles, the ups, the downs of Isithembu. But yay sana ulayini mude. If you ask me, I say mude, because remember that Q&A that she did? Yay sana, I was shocked. Some of the anonymous questions were actually compliments for uSibindi. Ngikhumbula nje oyedwa ethi nje no question, but ngifuna nje ukusho ukuthi muhle umfana wakho o. Aphendule uAmahle athi nisile nina yazi, ngama original accounts nithi is Tuphethwe, kodwa la usemuhle. Omunye-ke wathi no question, your man is so sexy o. Athi-ke uAmahle right, ngoba phela uyayibona indoda yakho ukuthi yinhle. Yabona-ke sana ukuthi we can talk until sitsheke imlomo, si-advise siyosisa abadala, but gezini kohleli kukhona lawo mantombazane nje who are willing to go in there. Kushisa kunjalo. Athi omunye
wazizwa kanjani uSibindi ekutshela ukuthi uyakuthanda ube wazi kahle izinto azenza kwamanye amantombazane. Wathi uAmahle akaze yena azizwe. Kodwa futhi she admitted kuleya episode where she was introduced to uLwandle wathi ubengathembi ukuthi uSibindi userious because wabona ukuthi he failed to keep the promises that he had made to his ex-girlfriends. Kodwa today usethi akazwanga lutho. Wathi-ke omunye, just because it didn't work out for someone else doesn't mean it won't work out for you, vice versa. Athi-ke uAmahle, exactly, every situation is unique and what works for one person might not work for another. So I hope, girl, you stand by your words because what you got yourself into is no joke. Athi-ke omunye, are you ready to get married to uSibindi or is it just for fame? Wathi-ke uAmahle, she is not marrying for fame. Wathi fame? No way. If I were to get married, it would be because I'm committed to the person and our relationship. Fame isn't a factor in my personal decision. Let's hope this is all true. Only time will tell. Ngoba guys, I don't think this youngin iyazi ngempela ukuthi ifaye kwini, but omunye uthi, are you ready to be in Isthembu at a young age? Wathi, if I'm not ready, ngizoba ready phakathi. Yo sana mase zimkhalela naye engathuki ngempela abantu mase bethi wathi uready girl, wathi mawungekho ready uzoba ready ngaphakathi. So I hope ngempela they stand by their words ngoba lama lives nalama Q&A laba they think ukuthi they are just in control of them, kanti ekugcineni people want to hold you accountable to what you say there. So one person wabuza ukuthi when did you meet uSibindi? Waphendula wathi 15/08/2024. And I'm just thinking guys ukuthi njengoba siya August bazoshaya unyaka be together, which means August, September, October, November, December. It's either walotsholwa ngo December or January, which is something that's fairly new. So the ones that are confused, abathi uTirelo uyena mamkhulu, she's the one who was lobola qala. Ulotsholwe nini between le timeline le esikhuluma ngayo? It makes sense for uAmahle kube uyena umamkhulu. Yebo leyo nto. So angazi ukuthi laba ba confused yini le ba confuseayo. So umbuzo usamile ukuthi iyiphi leyo ntombazana uMpumelelo adla nayo imali eThekwini engabe enika uTirelo imali yase crash. Is it this Andiswa? Ngoba phela uyanqaba nje ushaya nje phansi uAmahle uTaxi yena. So who is this girl? Noma mhlambe omunye futhi singakamazi. I just want to know. But Kesana, that is all I wanted to talk about. Please make sure to comment down below and share your thoughts, like, and also watch the ads. Please, please, please. And don't forget to subscribe to our community. Hi Kesana, ngizonibona kule elandelayo. Bye guys. Kahle kahle the initial plan was ukuze na uMakale kubuye nokuqala. Kodwa manje ngibhekene nenkinga yokuthi noMakale abavumi ukuthi ngiqale. Akufanele manje kube ijoko lami. Kufanele kube inkinga abadlula kuyona bona ngesikhathi sabo ngoba mina ngifuna ukwakha manje umuzi wakithi. Angeke futhi ngilinde bona. But lewe show yokwena ukuthi ubengaphelele abayesu. Hayi ndaba. Akwazi noma ngathi uNkulunkulu uhlula kangakanani kodwa leyo fanele siyile. Ngeke ngikhokhele into ukuthi kanjani abayeke kusambele. Isinto nje awukwazi ukuthi ungakhoma inkomo yama ingathathwanga yimi. Ihlo alizange labonwa yimi. Senze njani ke thina? Ngoba phela wena nomuntu wakhe nasi lelo qiniso thina silazi. Sasingakhanyise emakhandlela. Hayi inkinga leyo. Othi ending zama manje lo nto uyilungise at least kuye lo lokho. Awilungise ubuye. Lungise ubuye thina sha. Si report crime kodwa futhi nathi besenze crime. Size sibona leyo crime. Sibe njalo. Senze umpumelelo wethu. Asikaxake nosikaqilise. Owangempela. Mthombe. Hayi ngikhulumile naye manje. Into azoyenza manje uzodadiwa. Manje ayosho lapha koma. Sengiyawungena ke manje. Okunye nokunye sokhuluma sesemotweni sengiyasebenza.